Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu, uJesu Kristu ENkosi. Angixolise kakhulu ngomgqibelo. Anikwazanga ukuthola ividiyo ekhulumayo noma-ke safaka i-VN ukuze kube ividiyo kwamukeleke. Isizathu-ke ukuthi sasinohambo oluya eMnambithi, khona umzalwane wayephathekile egula esesibhedlela, umzalwane wase-Ladysmith branch. Ngenxa-ke yokuthi ngomgqibelo akukho umuntu ayekwenza okuqondene nenkonzo ekuphuma, kwase kufika kimi ukuthi asilithathe leli thuba sidrayive siye eMnambithi. Ngithanda ukukubeka ukuthi akusho ukuthi sonke sizovakashelana uma sisesibhedlela ngoba ngingumuntu obhizi kakhulu, ngingumuntu obhizi ngendlela emangalisayo. Mhlawumbe ngisale sengiyibeka futhi nale yokuthi baningi abantu abasekhaya lezwi manje, uxolo, abasentabeni yendlu kaJehova badlulile ekhaya lezwi bacela ukuthi babe abantu abondliwe entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Kuyasijabulisa kakhulu, siyabemukela, siyabathanda. Kodwa ngifuna ukuyicacisa le ukuthi ngenxa yokuthi ngibhooked kuze koshaya u-2029 ngezinkonzo, angisakhulumi ngabantu ababhukhayo befuna ukukhuluma nami, ngisho ngey'nkonzo, noma kungasho ukuthi sigcwele yonke le minyaka. Lokho kuwuphawu lokuthi uma kukhona oshonayo kungenzeka ngingakwazi ukuphumelela ngiyomngcwaba ebe eyilunga lebandla. Kuyokwenza ukuthi ngicele umfundisi womunye kwabefundisi. uNkulunkulu ungibusisile ngabefundisi baningi, ba-over 20 sekuhlangene nabavangeli. So-ke ngiyocela loyo seduze nawe lapho afike azongcwaba. Ilokho engifuna ukukugcizelela. Mina mhlawumbe isitoke kufanele ngibone ukuthi ngiyasenza ukungcwaba abefundisi. Mfundisi uma eseshonile kufanele kume yonke into ihambe ngimngcwabe. Kodwa uma kushona umzalwane ngizomngcwaba uma leyo weekend ingaqondani nalutho olubhukhiwe. Kodwa uma iqondana notho olubhukhiwe, uNkulunkulu ungiphele kona lokho abefundisi nginabo baningi, ngocele ngimcelayo ahambe ayokungcwaba noma ayokungcwabela uma kuwukuthi wena uyaphila. Ngithi angiyibeke lento kukuhle kungenzeke lutho ngoba komunye ngeke yehle kahle sekuthiwa baba uNsibanda akazongcwaba, kanti manje ake ngithi nje njengale weekend sifakile ekhaya lezwi kunemvuselelo eseGoli ngomgqibelo nangesonto. Akukwazi ukuthi qhamuka umngcwabo manje sekufanele ngiyeke imvuselelo ngihambe ngiye emngcwabeni. NoJesu wayisho leyo nto. Kukhona ambizayo uthi sibanibani ngilandele, uthi lona ngicela ungimele ngisawongcwaba ubaba. Uthi uJesu yeka abafileyo bangcwaba abafileyo babo, wena ngilandele. So ngamanye amagama izwi lingaphezulu komngcwabo. Uma kunenkonzo ehleliwe okufanele ngiye kuyona, kufanele ngiye kuyona. Futhi kahle kahle akuqale. Ngonyaka odlule mangaphazami ngangiya eMkanduli eMthatha. Kukhona abacelayo kunomfundisi oshonile, bacela ukuthi ngifike ngiyomngcwaba. Ngaxolisa ngathi angikwazi ukuyomngcwaba lo mfundisi, kwangena waseNtabeni, angikwazi ukuyomngcwaba lo mfundisi. Kodwa kufanele ngenze njani? Ngiye lapho esengilindwe khona eMkanduli. And lo mfundisi wayenebala elimhlophe kungukuthi kwakungumlungu. It was going to be an honor. Ngangizobe ngiqala ukungcwaba umlungu abeseba umfundisi. Kodwa ngikwenzanga ngoba ngilandela izwi, yeka abafile bangcwaba abafileyo wena ngilandele.
ngiyafisa ukuthi ingeneke leyo nto, ngiyafisa ukuningcwaba nonke njengoba nisekhaya lethu, kodwa khona la kungeke kwenzeke khona. Uma kwenzekile sombonga uNkulunkulu, kodwa nampa befundisa unginikile uNkulunkulu ngothuma bona. Seke kwenzeke Melmoth ngathumela. So ngiyacela-ke ukuthi sikwazi lokho. Angidluleke, bengikhuluma ngokuthi khona besombona esibhedlela. Ngicacisa khona ukuthi akubona bonke futhi okufanele ngihambe ngiyobabona, kuya ngokuthi ngikhululekile yini, bese-ke ngiyake. Safika-ke saba nesikhathi esihle-ke nomama, sengixhume enye into, kusho ukuthi-ke kwafanele inkonzo ngiyenze ngomnyama, yayizoba yimbi-ke ku-YouTube njengoba ngangenza ngomnyama. Ama-lights asendlini awekho as powerful ngendlela efanele ukwakha ividiyo. Sasesigcina-ke sesithatha i-VN siyifaka-ke siyenza ividiyo ehamba nesithombe. Xolise kakhulu kwabaka-YouTube, ileso isizathu. Kophinda futhi kwenzeke, uma kwenzekile wathola inkonzo inesithombe ingakhulumi, ikhona ingqinamba kobe kusho ukuthi ngibe nayo, ngicela ningixolele ku-YouTube. Ngiyabonga-ke kakhulu. Sisenkonzweni esematheni yeZilimi nokuprofetha, sisaqhubeka ngayo. Ngiyathemba ukuthi ulalelile izolo, wadla wasutha, ngenxa yokuthi kukhona abalalela iy'nkonzo zaphakathi nesonto, abazilalele ezaSunday ngoba mhlawumbe besenkonzweni kubona noma bekuphi, bese begcina bengayilalelanga. Ngizokuthinta okunye kwilokho engikukhulumile izolo, noma ngeke kufane, angazi ukuthi ngizogxila kahle njengayizolo noma ngizodlula nje, noma ngizogxila kakhulu namhlanje kunayizolo kuleyo phathi yeZilimi noprofetha, angazi. Kodwa-ke ngifisa ukusho ukuthi-ke uma ngiphinda kulaba abazwile bazi ukuthi akusilona iphutha, kodwa ingoba sengichazile ukuthi abantu abafani. Ngiyacela ukuthi ngigoqe sikhuleke, nesikhathi asimile, siyahamba, asilinde muntu. Sigoqe ngikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyathobeka kakhulu. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo, sicacisele ngeZilimi, ngoprofetha. Uqhubeke Nkosi ngomoya wakho ingcwele, wambule izinto. UJesu Kristu yiNkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, wangcwele, siyambonga esizweni lakhe, ngoba kufanele libe isisekelo. NgokaJohane chapter 17 verse 20 siqhubeke. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze uzwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Mababe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Sibhizi-ke nabaseKorinte bokuqala chapter 14. Ngicabanga ukuthi ngathi uma ngivalelisa ngathi ngizoqala ku-verse 17. Uthi, ngokuba nempela ubonga kahle wena, kepha lowo omunye akakhiwa. Kusho ukubonga ngeZilimi. Verse 18. Ngibonga uNkulunkulu ngokuba ngikhuluma ngeZilimi kakhulu kunani nonke. Kusho njalo umpostoli Paul ehola umoya kaNkulunkulu. Verse 19. Kodwa ebandleni ngingathanda ukukhuluma amazwi ayisihlanu ngengqondo yami, ukuze ngifundise abanye, kunamazwi ayizinkulungwane eziyishumi ngeZilimi. Upostoli Paul ucacisa yona lento ukuthi izilimi mazingahunyushwa azifuneki ebandleni. Ngcono akhuluma amagama awu-5 ngengqondo yakhe, ngoba umuntu oseyilimini isuka ingqondo yakhe ingasekho lapho, isuka ingqondo ingasekho. Ngoba unjani? Ukhuluma izilimi, umoya ongcwele usethe take over. Ngakho lento yokuthi umuntu akuthandaze ngeZilimi, abuye ashone esiZulwini, ashone esiNgesini, ashone ezilimini, akathandazi lowo muntu. Umoya ongcwele awuzange uthi take over, uyayithandazela nje. Iqiniso elibuhlungu-ke yileli engikhulume ngalo izolo,
ngikhulume ngalizolo. Laba bantu abagquma kanjalo, abanye babo, angisho ukuthi bonke. Yingakho kufanele ungahambi ukopela ilimi. Kunabefundisi abathwele, mabehamba beyothwala initiator, mase be-initiate-ile initiation, sebeyenzile lento yabo, banikwa amagama ayizilimi noma amagama angezwakali, mhlawumbe abemathathu noma abe-4, okuvusa umoya athwale ngawo, to invoke that spirit asebenza ngazo. So-ke kuyasabisa ukuthi umuntu elokhu ekhuluma ilimi, ngoba kungenzeka ukuthi la elanda khona amandla akhe. Bekusho-ke umfundisi obekade ethwele othi useyekile. Uthi-ke lo mfundisi kuye kufanele-ke manje ezoqala aprofethe. Angithi lokhu ukuprofetha ebengikusho, ngichaza ukuthi ukuprofetha bukwigodo lesiphambano, khona olushunqume kabili, khona olubheke phansi. INkosi mhla engifundisa i-true prophecy yayo, kufanele ngikhulume into esusa umuntu esihogweni imuse ezulwini, hhayi efana nolugodo oluphakathi nendawo lesiphambano ekuthatha emoyeni ikubeke emoyeni ayikusindawo, njengokuthi umuntu akutshele igama lakhe, umuntu akutshele ukuthi udrayiva yiphi imoto, umuntu akutshele umndeni wakho osuwashona. Kukusizaphi lokho? Akukufaki ezulwini, akukhiphe ezulwini. It's just an information. Kanti i-prophecy right ile yokuthi uma umfundisi othile eshumayela, uyedwa uyashumayela, mayisebizwa i-altar call, kusukuma inqwaba 20, 40, 50. Laba abantu kusho ukuthi ubeprofetha lo mfundisi, esizwe umoya ongcwele, ngoba ukhuluma into eyodwa kodwa uzothola ukuthi bahlabekile ngokuhlukana kwabo laba bantu. That is a true prophecy. Ukushumayela ukuprofetha, ngoba ukhuluma iy'ndaba zabantu ezibenza ahlabeke athi hawu, kanti wrong lento engiyenzayo, kanti wrong le engiyenzayo. Ngamanye amagama, njengoba ngikhuluma nani nje, ngiyaprofetha. Akukhona ukuprofetha ukutshela umuntu igama lakhe nesibongo nokuthi uyagula uphethwe ukuthi, akukhona ukubhula lokho, umoya wokubhula loyo. So-ke iprofesi eyamukeleke ezulwini ile eyenziwe umoya ongcwele, ukuthi umoya ongcwele uzoqondisa izwe ngesono, umoya ongcwele uzoqondisa izwe ngokwahlulela, umoya ongcwele uqondisa izwe. Sengikhohliwe okwesithathu, ziwu-3 lezi zinto umoya ongcwele aqondisa izwe ngakho. So umoya ongcwele osuke enza umsebenzi. Now bese kuba-ke nomoya ongcolile ozopretend as umoya ongcwele akutshele iy'ndaba. So-ke uthi-ke lo mfundisi kunamagama owanikezwayo uku-invoke ispirit, ukuvusa umoya. So lawo magama uzothi uma ukhuluma wena, uzofika wagaxa phakathi kwezilimi ezaziwa abantu ezamukelekile. Angizazi nakuzazi-ke ngoba angifuni ukuthi ngize ngiyilingise. Uyofika asho lezi iy'limi abese gaxa la magama akhe phakathi awanikeziwe, aphinde esho ezinye ngale. Ngesikhathi enze njalo uvusa umoya wokuprofetha noma umoya wanike ozomnika amandla athwele ngawo. Nijabuleke nini ebandleni umuntu enivusela idemoni, enivusela umoya azonishumayeza ngawo nazoniprofetha ngawo. Yingakho kufanele sililandele izwi lenkosi uma lithi okhuluma ngezilimi akakhulekele ukuthi ahumushe, kungenjalo akathule ebandleni, ngoba uzakha yena akalakhi ibandla. So masizohlala emabandleni angahambi ngokwezwi, nivuselwa umoya enishunyayezwa ngawo. Ngifuna ukukutshela mina, thana bhabhayi ezulwini, ngoba ngeke ulibone izulu, ngeke ukudedele lo moya, uhambe uyoshawana esihogweni wena uye ezulwini, niya nonke esihogweni, nalo odlala ngalezo yilimi, ngoba utrayiniwe ufundisiwe. Yingakho-ke ngithe lolu hlobo lwabantu luthuka umoya ongcwele, hlambalaza umoya ongcwele, ngoba bayapretenda as if
umoya ongcwele kanti izinto zakhe wahamba wayothwala. Nabazalwane they are convinced ukuthi umfundisi wabo unomoya ongcwele. Nesihogweni nonke kubizwa ukuthi senze izwi lithi asikhulume ngelimi sodwa ekamelweni ngoba sizakha thina. Uma kusebandleni akube khona ohumushayo, period. Akudluli lapho. Neprofesi akube ekufundisayo ngezinto ezithize njengoba kuyezinye zey'nhloso zikaNkulunkulu. Uthanda ukuba bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Iprofesi akube ikwenza ulazi iqiniso, ikwenza uhlukane nesono, njengoba ngihlale ngicaphuna ukuthi uJesu ekhuluma nowesifazane waseSamariya ethi akahamba abize indoda, uthi anginayo. Uthi usho kahle ubusoba namadoda amahlanu naleyo nakuyona eyakho. Iprofesi le kukhulunywa ngezono zomuntu okufanele ahlukane nazo. Hhayi lokhu kubholofetho sekugcwele. Hhayi ningixolele mina ngizolikhuluma iqiniso. Ningixolele futhi ngiredi ukulifela. Ngoba phela mase qhamuka umuntu ethi uzongibulala ngiyahamba mina ngiye ekhaya. Yena usazoqula icala lokubulala mina ngoba engasekho lapho. Hhayi ngoba engasekho. Ngake nganichazela ukuthi umuntu ufa kanjani akuyishintsha i-destination yakhe. Hhayi akuyishintsha. Isoni singazofela phakathi endlini yesonto. Uma singakamvumi uJesu siyesihogweni akusho lutho ukuthi ufele kuphi. Umfundisi bangamshanga enhlamvu. Uma engcwele phambi kaNkulunkulu akushintshi ukuthi uyaphi. Uzoyizulwini. Maye kuloyo sembulele. So-ke hhayi mina angisabi ngoba ngiyazi lapho ngiyakhona. Kodwa nje ngisho ukuthi ngizolikhuluma iqiniso, bazongizonda abangizondayo, bangithande abangithandayo. Kodwa nje nginothisile ukuthi selokhu ngiqala ukukhuluma ngey'limi kuphuma ngisho abefundisi. Hhayi bayaphuma ekhaya lezwi abefundisi. Into engizokutshela yona iyodwa mina, uNkulunkulu usemsebenzini. Hhayi ngeke ngikufihlele. Ungitshelile wathi usemsebenzini uyahlunga ekhaya lezwi usemsebenzini. So uma esemsebenzini-ke uhlunga zothi akakhethi la ihlunga khona. Hhayi uyahlunga. Labo angabadalelanga inkazimulo yakhe yilabo abazophuma. Labo abaphumile kanti ubadalela inkazimulo yakhe yilaba abazobuya. Hhayi bakhona ababuyayo singalikhuluma iphutha. Bakhona ababuyayo ngoba badalelwe inkazimulo. Baphume ngezathu ey'thize, expire ka-WhatsApp nani. Bese bakhona laba abaphumayo beshiswa yizwi. Befuna ukuya kubefundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Hhayi mina lithi izwi shumayela kuyisikhathi noma kungesona. Yikho-ke engikwenzayo. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu. Asidluleke sibuye sikhulume. Uthi-ke lo mfundisi ngelinye ilanga kufanele ashintshane-ke nongisazi ukumbize ngobani, isekela lakhe noma security noma yini, bashintshane ngemoto. Kanti lento aprofetha ngayo isithixo sakhe sisebhuthini lemoto yakhe. Athi uyafika enkonzweni, athi uyayishayela imizakhe, hhayi ungavuki lo moya. Athi uyaphinda ungavuki lo moya. Kanti ukhohlwe yilento yakhe ebhuthini ihamba nomunye. Uthi uyakholwa ukuthi wabona ngoba ukuba akabonanga wawuzoloza lo moya. Awuzanga ngoba kufanele ubonwe abanye abantu lento yakhe lehlala lo moya. Ngikhohliwe nje ukuthi uthe yini-ke. Nawe ungayiyela nje uyifuna lento uzoyithola. Uvakashela uYouTube kodwa ugade ungakuthengi lo moya. Bekukuhle uqoqelwa yimina kodwa-ke hamba ngoba abanye baya beyofuna beyo-research izinto bafike bengabe besabuya spiritually. Afika athi limbambe idimoni kube ukuwa kwakhe. So be very careful ukuthi iziphi iy'nkonzo oy'lalelayo ku-YouTube, iyiphi information oyilalelayo ku-YouTube ngoba uyolalela enye kanti igcwele amadimoni kube ukuhamba kwakho kwelikamoya. Uthi-ke angidluleke lapho. Uthi-ke lo mfundisi
ngoba ku-invokwa ngisho nespirit sokuphilisa amakhuleko noma sokuprofetha. Uthi ufike abe ne-agent yakhe ayiholelayo u-R5,000, yona isizofuna abantu abawu-5 abazohola R1,000 each. Laba abantu abawu-5 kufanele bavume zonke izinto uma beprofethelwa noma ngabe batshelwa amanga. Ngeke ngilinganise nje, makuthiwa igama lakho uThembi, uzazonda wona uThembi, anti uthengiwe, uzothi yebo nguThembi. Wena ungowakwesibanibani, yebo kunjalo. Wafunda endaweni ethile, yebo kunjalo. Angithi uyavela ukuthi unomoya yena, kanti le information le agent ikutshelile. Uthi-ke uma beqala ufika la phambili ezokuprofethela, ufike athi, uyangazi mina, do you know me? Nawe uthi ayangikwazi. Sesake sahlangana somewhere saxoxa? Cha, asikaze sihlangane. Kanti uyazikhava ukuthi uma kwenzeka usushintsha uthi wena ngangithengiwe lento engangisho engamanga, isekuvela iveza ividiyo ukuthi engani wena kwividiyo wathi awumazi umfundisi akwazi uxoxa naye, futhi kuyiqiniso kungewona amanga ngoba vele kune-middleman, kunomuntu ophathi nendawo, akazi wena ukhulume nomfundisi. Lo othunywe umfundisi osebenzela umfundisi uyena okudonse ngendlebe, and uthi bakufake spirit of fear, bathi make wakhuluma uzobulawa, usabe. Make wakhuluma uzobulawa, bakufake spirit of fear. Spirit of fear siqhamukaphi? Kusathane, ngoba uJesu ulethe spirit of faith. USathane ulethe spirit of fear, wesabe. So kuningi okwenzakala emabandleni. Vula amehlo, uqaphele, ukhulekele umoya wokuhlola umoya, ngoba uma ungenawo umoya wokuhlola umoya uzohlala kanti uhlezi ebandleni elinesisekelo esisesihogweni. Ulinye ilanga izothi uma ishaya inkemba isisekelo saleli bandla, bazalwane bonke basetrephini, bashone kwalasha emgodini ongenamkhawulo, bottomless pit. So ngakho-ke asiqapheleni bazalwane ukuthi sikhonza kuphi, sikhonza nobani, sikhonziswa obani. Kuzokusiza lokho. So qaphela-ke izilimi ey'khulunywayo. Useyayithatha-ke wena uyalingisa, kanti usu-invoke lesi spirit usidonsela kuwe. Uyakholwa kukholweki, unamaphupha amabi, uphupha ama-spiritual wives and husbands, uhamba ulala nje emaphusheni, kanti wakopela izilimi zomuntu othwele. Qaphela, labambizwi lisho into eyodwa, lithi okhuluma izilimi zakha yena. Ozikhulumayo akanze njani? Akakhulekele ukuthi azihumushe. Mazingahunyushwa zingakhulunywa ebandleni. Hhayi, sisazoqhubeka. Ngisaqhubekanga nezwi ebengithe ngizoqala kulona ngixoxele indaba eyiqiniso nokho engewona amanga, kodwa nje sengingafisa ukuthi ngiqale ku-verse 13, ngifunde nje ngisasho ulithemba lokho ngizokhuleka. Verse 13 abaseKorinte bokuqala, verse 14, funda chapter 14, abaseKorinte bokuqala chapter 14, sofunda verse 13 ngiqhubeke. Ngakho-ke okhuluma ngezilimi akhulekele ukuba ahumushe, ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi kukhuleka umoya wami, kepha ingqondo yami ayinasithelo, ukuthi ingqondo ayizwa lutho. Kunjani pho? Ngiza kukhuleka ngomoya, ngikhuleke nangengqondo futhi, ngiza kuhuba ngomoya, ngihube nangengqondo futhi. Verse 16, uma kungenjalo, nxa ubonga ngomoya lowo osesikhundleni sabangafundile, angasho kanjani ukuthi amen ekubongeni kwakho nalokhu engakwazi ukushoyo? Verse 17, ngokuba ngempela ubonga kahle wena, kepha lowo omunye akakhiwa. Ngayenzela ukuthi ngigcine ku-17, okugcinwa iNkosi siyoqhubeka khona. Ngiyacela sigoqe sikhuleke. UJesu Kristu iNkosi, uzophuma uyephi ekhaya lethu ngoba kuyafundwa la. Kwathi omunye usekholeji, wathi omunye yise-university, uyafunda. Haya sikhuleke sibonge uNkulunkulu. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu, siyakudumisa. Akekho ofana nawe, akekho njengawe. Ngempela masisuka kuwe sizoyaphi ngoba amazwi okuphila kuwena. Akube yilona loyo Nkosi akukholwe njengokusho kwezwi
njengokusho kweBhayibheli aliphathayo, hhayi njengokusho komuntu, ngoba umuntu akanalo izulu, umuntu akanaso isihogo. Naye umuntu uzohlulelwa njengalo ofisa ukulandela umuntu. Sisize Nkosi silandele wena, siyeke ukulandela abantu. Ngisho ubaba uNsibanda uqobo singamlandeli, kodwa silandele izwi lakho, ngoba uma silandela izwi lakho sizoya ekhaya ezulwini. Naye ubaba uNsibanda ulandela izwi lakho. Siyakubonga-ke Nkosi kakhulu ngothando osithande ngalo ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Busisa lo naloyo lalela, uqhubeke uzambule. UJesu Kristu UyiNkosi. Amen. Ngixoliseke kakhulu, sesiyeqe kakhulu isikhathi. Ngathanda ukweqa ku-15 minutes, ngiyeqa-ke nokho, kodwa angithandi ukweqa ku-20. Namhlanje sengeqe ngisho ku-25. Ubaba uNsibanda uyavalelisa uthi ube nosuku oluhle, uJesu Kristu UyiNkosi.